Siyodwa siletha uNkulunkulu, haleluya. Siletha uNkulunkulu, haleluya, haleluya. Siletha inkululeko, haleluya. Silethe nje into eyodwa ezokhulula nanoma ngabe uhlangabezene nani, nanoma ngabe ubhekene nani. Sizomemezela isisombululo sempilo yomuntu, haleluya, haleluya. Nginofakazi-ke nami, haleluya. Nami ngangingenjena, haleluya. Nami ngangifana nawe, ngingayazi indlela, ngingakwazi okuhle, ngingakwazi okubi, kodwa uNkulunkulu uma efika empilweni yomuntu akasho ukuthi kusasa, akasho ukuthi next week, namhlanje the moment umamukela kunoJesu okhulula impilo yakho. Haleluya, haleluya. Jesu okhulula impilo yentombi, haleluya. Uhamba umhlaba ukhona engathi awuboni, haleluya bazalwane. Uhambe nje abafana bekhona, uhamba ukhululekile, haleluya. Ungene esikoleni. Izinto zikhona, haleluya, haleluya. KunoJesu okhululayo, haleluya. Asenzi nangawona amandla ethu, sikhululiwe, haleluya. Asisabi, sikhululiwe, haleluya. Ungamthatha-ke namhlanje umenze owakho, uyibonele, uyibonele uNkulunkulu esebenza impilo yakho. Angikhathali usuney'ngane awuzazi, angikhathali yini ekubambile, uNkulunkulu uyakhulula. Lithi iBhayibheli uyabuyisa okudala kube ngokusha, haleluya. Lithi iBhayibheli ubuyisa nokwakudliwe isikhonyane, haleluya. Uzobuya kunoNkulunkulu okhulula umuntu, haleluya.